Ngikuncenge ngoba ngikuthanda, hayi ngoba ngisaba ukuhlukana nawe. So ungalenzi iphutha lokucabanga ukuthi ngizokubekezelela noma usungibhedela. Baningi ngaba abantu abafisa ithuba lokuthandwa ngaloluthando wena usulidelela. Mina kumuntu kongahloniphi uthando lwami ave kulula kabi ukuyiphumela. Angwabekezelela isidala amanyala uma usungidakela ngizokudedela. Ngithe ngikuncenge ngoba ngikuthanda, hayi ngoba ngisaba ukuhlukana nawe. Njengoba ngiphazanyiswa wena ukukuthanda sikuphi izizathu sokuqhubeka ngibe nawe. Izenzo kuphela sitshela umuntu ukuthi uyathandwa, ezakho ke uma uthi uyangithanda ziyahluleka ukukufakazela. Kunalokho zincenga nsuku zonke zithi ucela ukusala. Lalela le ndlela yothando isende, ngiyadinga sibambisana uma kungenjalo ngizokhathala. Uma ukuba nami usazoqhubeka wenza isokomuntu ofostiwe, ngicela ukukukhulula. Ngicela ukukuyeka uqhubeke uyidlalele, kepha ngizokuphuca inhliziyo yami ungaze udlale ngayo ngoba uzoyiphula. Vumani ngithule.